Cool. Hey, kunjani? Asejani mfethu? Hayish. Ngijula manje la. Hey, inkinga nakuwe. Hayi, yalena. Unjani mfethu? Abona ibhizinisi ngala kuwe, uyafuna kabheka. Mina ngiyabheka ngempela. Mabhizinisi lapha nami bona vela awahambi kahle. Bona wasafaka imali. Ya. Yabona. Ngiyakhumbula kuqala ukwenza lento kwa wasifuna isikhathi. Ya. Wacabanga manje sengalo. Ngicabanga ukuthi sekuyisona mina yazi. Ya, iphelele 5 years iphelele. Ngicabanga sekuyisona. Hayi. Nami lokhu ngiyamthamba encane ngalokho. Hayi bafethu mina siyilungile siyabona phela yakubheka. I-profit yehla inyanga nenyanga. Iyaphansi. Yehla nje mfana. Mama lesisuku. Hey. Azofuneka nini this time? Hayi mina ngicabanga ukuthi sizophuma. Umuntu abawo lokho awubona lokho uScott. Ya. Umuntu akasichazela ukuthi indaba manje ngaselokho bese asasebenze. Yazi bafu. Aloha. Uyabona uScott nakuthi. Because nami business afana naye lapha ngamathi eksele. Ya, kusho. Ayasukuma kusele ukuthi. Ya. Ithuba sasekhona sokusho phansi business. Ya, ayisho. Kanjani lapha umakoti? Ayaphila. Abantwana. Naye barajazi. Ile nkinga nje sibhekane nayo phela. Yebo nje ngiyaqhubeka. From phezulu lesi siphansi nje. Manje yabona kumele sikuvimbe konke lokho. Kumele suke phansi zonke. Ya. Kodwa umnandi kwabasadla imali masefika lesikhathi lesothi kumele kusetshenzwe. Alikho ila ngingafiki. Wakithi. Ya. Angiphuthume bafu. Ngithi shwi. Akalungise le ndaba nomakoti. Nabo bokudingela noma bakhona ihandisha ngama. Cha, ihandisha ngama. Why? Ya. Ngeke ihandisha konke nje kushelele kumina bona. Ngeke ihandisha kuba babe. Ya, kuthoma ngabe uyakhumbula last time bafuna ukuthi sitholakale intombi. Manje eshingazi ngoba umuntu ezobela lapha kuzofunakala ini ngibona futhi. Ngicabanga ukuthi ngoba into angisho lapha sasaqala. Ya, sazi yazi labantu laba phela. Kufanele inyamazana eclean bona saqala. Bese hamba isikhathi ke. So ngithola mina ngobani. Bakwethu. Hayi olada. Asobona. Ngitshela uhamba. Olada akukho. Akukho ngibuya ku. Ya, ngizokuma indlela. Ngizofika bakwethu. Okay. Hey baba, yabona inkinga nayo yavela. Yazi inkosikazi, nami ngicabanga le nto le. Ngiphethe nayo ikhanda idende. Manje phela kwenziwe njani? Igazi lethu. Ngiyakuzwa ukhala ngegazi lakho baba. Manje ngithi mina manje uthi kwenziwe njani? Bangazi phela kumele sibonisane phela nawe uma sebenza manje. Kodwa wena ngowakho mawubheka ubona ukuthi umfweni bazocabanga kabili. Bathanda nje ubulala. Bezongabaza. Ukube le ndaba bethula uyeke. Bale ngabazi yamazi uhlanya lo. Abazwile. Nawo bocabanga kahle. Le ndaba le ngoba ngempela nathi seyibanzima. Mina baba into engisho ukuthi wena ngokubona kwakho. Umfweni bekazongabaza na ngawe. Makuthiwa uyoziqala ukuthi kumele kufowethu phakathi kwenu. Cha ngizongabaza ngawe.
Hayi angiboni bengenza kahle. Umfana nje ngitshele mina yena ngagadla kuqala. Wena njengoba wena ulokuhlehlisa inyawo enewazi ukuthi ungenile akusekho ukubuyela emuva. Ufuna ucatshangiswa yini konke? Yena umZulu uSigodi utheni uthe makungenzeki lento asitshela yona kuzoba nenkinga la ekhaya. Emndenini wethu nje kuzoba nenkinga. Hayi phela mina ngeke phela mina ngikhuphe igazi lami. Hayi angazi-ke kodwa mina ngoba ngibona option eyodwa la ayikho ukuthi wena ugadle kuqala before agadla yena. Ngoba yena mangaya yena lapha kuSigodi ezwe angeke azangabazi ukukususa. Wena lokudlala kancane yena angeke azangabazi ngitshela. Kodwa-ke nje mina into engiyibonayo ukuthi ngoba naku lokuyaphika umeleni pho ungamtshela umfweni ukuthi kumele ufuye yedwa phakathi kwenu. Hamba umtshele. Angithi yona ufuna ukuthi afe yini pho ungamtsheli. Ingoba uyazi ukuthi yena ngeke aze. Wena kahle inhloso yakho yini? Angisho lutho kodwa ngithi mtshele umfweni. Mtshele ukuthi uSigodi uthini. Hayi kulungile phela ngizamtshela makumele ngimtshele hayi. Kodwa yona leyo lokhunje lecabanga la ngeke ilungu izoba nzima. Futhi ngiyabona ngathi sakujabulisa nje le ndaba. Azingijabulisa ukuthi nami ngifuna umndeni wami nakhona ube nenkingi. Ngoba uyazi ukuthi kumele kuchitheke igazi lakho ukuze wena nobhuti wakho awuzwe amandla avuke esitolo. Mtshele phela ukuthi kuthiweni. Mawubona ukuthi mina ngirong mtshela yena. Angizange uthi wrong kodwa manje ngendlela nje usho ngakhona nje. Mtshela yena kuze ukuthi yena uzothini. Ukuthi yena uzavuma na ukuthi umcebo uwe ngoba nako uyena ngeke akubulale. Yena uyovela kushaya wami. Kulungile phela uzakhuluma la sibonisana kanjani ngoba wena ngathi uyangikhuluma. Ucathi usakhuluma indaba okubonisa. Ucathi yena uzoba naleso sikhathi. Inzima hayi ngeke. Sobonisana njengamadoda ngoba ngiyabona masibonisana nabafazi ayikho into elunga. Hayi angazi-ke mina. Noma ngimtshele mina ngizamtshela. Ungena futhi manje angithi mina ngizokhuluma naye ngithi angithi Pois. Hey. Kuwe. Uyofuna izinto lapha ngithola kwenzakalani? Eish. Izinto ndingi manje. Eish. Hayi manje izinto ndingi hlanga. Uthula ufuna usho lutho kodwa wahamba wazi ukuthi wahamba sele. Yeah, Eish. Khuluma bafuthini bese uSigodi bawethu uthini? Cha mfethu ukusebuyisona isikhathi yazi. No way ngilendele. Manje why stress bafuna phela uyazi nawo. Bengazi msekufile isikhathi leso. Yini stressayo? Hey man. Shela kimi yonke into. Mina ubala la. Shela kimi yonke into. Manje. Kona khona ngomtshela kwenzala. Hayi kona ngimtshela iqiniso yazi. Bafo. Akukho ngifihlela wona. Akukho ngifihlela wona. Ngitshela ungqonke yazi. Akukho ngifihlela. Manje bafo akufanele ngajabula khona sithola isolution. Sisithola isisombululo. Bafo. Asongisebenza. Angithi akasho ukuthi kumele ube intombi lesithanda. Ngingakhulumanga. Eninyamazana. Yeah, ngoba nje nami ngishawula ikhanda nje yazi. Hayi ke. Kulula ke nasekundlala. Fuwakithi. Shamsebenzi. Yeah. Mina athi ngihlanganise inyamazana. Soyithola. Ayakuhlanganisa ubona. Bengazi bosofela isikhathi khona benongibhekile. Khona benongibhekile na. Kulula ukuthi ngithola. Kulula. Khuleka. Ufuna 1 noma 2? Hayi 1.
Hayi kulungile. Hayi lapho. Asiphuthume manje. Ungaze kubuye nomshado bafunda. Lo wakhe yamazi phansi phezulu usiphazamise ngoba kuzoba yini. Ya futhi phela sifela ngibhizinisi namazazi. Bafana abafa abantu sinothe thina. Abafa abantu sinothe thina. Thatha le enomngozi. Yaphinde. Abafa abantu bafa. Akukho kuya abafa abantu. Bacela abantu. Cebe thina. Ungeke sibuyele kuzini. Mfowethu ayingeke. Thatha le enomngozi. Fokethi. Mfowethu Sengihamba. Akuzalunga manje. Shele kimi. Now. Hayi. Ngiyabonga Nkosikazi. Baba lengane ngawabona nje namhlanje. Ngingenzani? Ingane zala ekhaya ngawabona. Hayibo ngicine ekseni phela. Bona mangifuna ukuthuma isitola sikho ukhona yona. Hello? Yebo. Ay, alright, okay, ngiyeza manje ngizaphuthuma ngiyeza manje. Sikwenzile. Nami ngifuna ukuthi ngifuna ukuphuthumela yini. Manje ufuna umfowethu. Akachaza ukwenzala. Akachaza ukuthi wenze njani. Ingabe senza amasimba akhe yazi. Baba imakancane. Bathi umfweni uyawaya kusikolo ngisho ukuthi kwenzakalani. Bathi njengoba ubizwe nje ubekele umuntu oqhubeka. Manje Umfweni nje ngithini. Manje ngenze kanjani? Sambe nawe namangisandla. Akasho ngithi uphuthuma yini? Akasho. Sambe nawe isali nami. Oh, sambe. Hayibo mfiyakhe manje ingane yomuntu yenzani? Asikhulumanga kanjena nje. Hayibo mfiyakhe. Kodwa zimina nangalenza nje. Umelele mama. Akwenziwa manje. No. Kunje ukwane ngokala nje Hayi mama sithi uthola ngola. lungileke yeke indaba inyamazana ishika nje ngisayona Yebo mina nabangeke yaba. Samele sithole ukukhala sicacise yazi ake stop kancane mina nawe Sinabambezela. Asho umsebenzi. afike ukuthini ngokuqala before manje mina ngiyamanga ukuthola usefanya ingane manje mina ngivuka la. awu shema lo abesabe sotoka kancane hayi man Kwenza akwenziwa kanjalo. Athele ukuthatha oqala. Isikhathi
Usiyaphuthuka. Hayi yazi yamhlula. Hayi bo. Yini awona nathanda ukwenza hayi kanjani. Awukuthanda ukwenza kanjani. Baba ufuna imali. Landela inkomo. Ngifuna imali. Yabona ukuthi manje landela inkomo. Bese kumele siyozoqala kulokhulu. Isonto lakho kufanele kanjani. Ungathola ukuthi umuntu wrong ngeke sazi. Umuntu wrong igazi. Yinto efuna ngasigazi. Kumele size lapha kuqala. Senza mongaka yangisho sezongana ngiphethe. Mfethu okubalekile ushaya umsebenzi sihlinza umuntu sihambe sizinto ezifunekayo phela umsebenzi. Yini efunekayo? Yini efanele yokwenziwa? Angisibele kulandela ucwaningo lakho. Ucwaningo akuveli kwenza into ngoba wenza wena ngithatha izinto ngayindlela. Ngithatha izinto so uthola kanje ngidolana nemmese lapha. Hawu uyangitshela. Sohle uyasheshisa. Hawu uyangitshela. Kumele kulandela imigomo yakho. Ngiyabezela wena kwehlisa umoya uyekela ukujaha ngenhliziyo. Senze njani izinto lalela akubalindisi kancane. Abalindisi kancane ke simthola kahle lapha nakuqala. Asikwazi ukuthetshela phela imali yakho. Lungena nje kwasesitholile into enhle kabi babe kanjani. Kulendo 12 unyweni ba. Cha ngindwanga lonto lo kumele silokhulu kulandela umthetho wakhona silandele umgomo. Kumele sithole ilokhulu imigomo lapha kulokhulu sizwe isithathu sibekaphi. Bona bagcine lawo bantu bayekele kanjani. Usigoda akashonga ukuthi kumele sihlatshwe. Akashonga. Ngisho ngithi mina lawo bantu ngobagcine kanje. Akubagcine kanje. Hayi manje ungajaha ukwenza izinto umsebenzi manje. Ake silinde kancane nje yabona. Uzongichazela yena izinto. Hayi kulungile mfethu. Akubeka umoya phansi. Kulungile. Oyethi. Yini lento kodwa yenza lapha kwi-house manje? Yiphi yona? Mfethu ngilanda inyamazane ngibeka nawo umuntu othi akufanele senze leyo nto leyo. Yini inkinga yakho manje? Hayi bo kahle. Yini inkinga yakho? Ubani ethe wena ulandela abantu wena uyasuka uthwala ikhanda lakho uya lapha. Angithi wazi kahle ukuthi kumele silandele imigomo. Sengithole ikhanda manje kumele asivumelane nawe la kufanele kwenza umsebenzi. Akwali lokho kodwa phela kumele silandele imigomo sizwe enye ukubeni iqala. Imgomo wena wayenze njalo wayithatha ngendlela yakho. Yebo. Yebo. Wrong man now. Mina ngenza kumele kwenziwe. Ungasikhathi sokulona kulindela. Lalela kumele sizwe lapha kuqala. Musovela ukuthatha athona ukuzenzela into zakho ngendlela yakho. Wena ngeke ngafuna ukushaya amanzi. Hayi man, hayi akukho ukushaya amanzi. Wena ufuna ungigibela la, wena ufuna ukudonsa ngekhala wena. No, akukho ukushaya lapho. Ukuthi wena wenza into ngendlela yakho. Wena baba. Ngeke one day. Sahamba manje, ngeke one day. Ngohlule lokho. Uzosenzela. Hayi kodwa ngawala. Uzosenzela. Hayi, leo. Ngine ekhaya. Mahle. Asimahle. Hayibo kwenze njani wajuluka kangaka? Umanyela uvuka ngani namhlanje? Asimahle. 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 Uright God. Hayibo wajuluka kangaka? Baba. Baba. Hayibo nengane yampu. Sisi. Indawo kwenze njani? Asemahle wagula bambuku. Usuke kanjani? Asemahle. Ingane yagula. Baba senze njani? Ingane yagula baba. Ngokusemphuthumise lapho ubaba lo lokho. Usen abodumisa imoto ngaphandle bazithi. Asemahle. Asemahle. Ase. Kusami kashisa nokushisa. Kanyama ngofulwa ingane kusami. Asemahle. Asemahle.
Baba sheshisa phela, sheshisa baba, ingane yami yafa. Baba sheshisa, ingane yami yafa, baba sheshisa. Asama kumthatha, kumthatha. Baba ngithathe baba sheshisa. Ngibambile vele ngicina icamba likhomba. Baba mbambe kahle phela, ngidonse ngengalo kanje ngakusaka. Phela uyasinda phela. Mbambe kahle, mbambe kahle. Ngikude ngengane yami. Wabona intila yini? Akasindi naye. Baba kodwa uyayibona ukuthi ingane injani? Ngiyayibona iyagula ingane. Uyajabula uma ubona ingane ethu nje? Cha, unkulumo enjani mawuthi ngiyajabula mina ngiyajabula ukuthi hayi baba phela mina ngeke ngivuma ukuthi ingane yami ife. Ingane yami ife baba. Ubowazi ukuthi kumele wenzeni? Hayi baba ngeke nje ngize ngivume nje ukuthi ngilahlekele ingane. Yonke uxabeze ngayo nje uyalwa. Hayi kumele ube necebo baba. Kumele la ubone ukuthi wenze njani. Kanjani ngenze njani? Manje kuzomela ukhethe ukuthi ukhethe ingane yakho noma ukhethe umfweni. Uyabuzwa. Empeleni vele kuzomela ukuthi kube njalo ke phela manje. Kuzomela uplan ukuthi wenze njani. Ngeke ngikulahlekela ingane yami. Wena ikuphi ofuna ngikwenze wena? Wena ukuphi ofuna ngizwa? Hayi baba, usubuza mina uKantwana uyini awusindoda wena? Ngiyindoda nangifaki. Mina engathi mina baba uthwali. Yabona mase ufakile manje. Sofunda bekumnandi udlimanda yona. Kumnandi udlima siyayijika lento. Hanibe kumnandi. Ngizathini vele imoto. Vele kumnandi vele basejika izinto siza ngawuboniseki. Hayi wena man awunadanga yazi. Wona baba ngikwazi nje ukucabanga kanjani. Ngoba nami kanye ngivume nje ukulahlekelwa ilami igazi. Anginawo ufuni nawe ukulalela igazi. Manje mina ngiyabona ukuthi indaba icacile. Awuphela ngisacabanga manje yeza manje. Ucabanga kubenini baba kuze kufike ingane yami? Phela lezi zinto sifuna isikhathi lezi zinto. Hayi cha iyadonsa ke lo. Wona uzwisisa. Kanti wena uyindoda enjani kanti? Awuzwisisi. Hayi. Ingoba phela wena wazi wena. Baba kumele uyabona ingane injani kanti manje injani? Ngiyayibona injani ingane yami. Manje ke ulokuthi usazocabanga kumele kuthatha isikhathi. Hayi usazocabanga. Intweni le. Ngizi izinto ziningi phezulu kwa ngisacabanga unginike isikhathi la lento lezi zifuna isikhathi. Cabanga isikhathi. Umuntu azafi lokucabanga baba. Aveli kwenziwe nje. Abantu sakhethela bona. Hayi mina ngizothathela mina ke isinqumo ke. Otherwise ngizabona ukuthi ngenjani nama ngivuma ingane yami ilahle. Uthatha esazwa wena isinqumo. Ngokhohlabela. Ngitsho athi lokucabanga njengendoda. Ayikho. Nkosikazi yazi sengicabangile yazi uzosithatha isinqumo yini sekwenza ushintsha umqondo hayi kumbonela athi nayo indodakazi ethi iyagula lapha inene khona ukwenza lutho hawu wazi wacabangisa okwendoda ke bekusamangele ngoba uyabona ukuthi ingane nayi sonke lesikhathi bengicabangisa ngikhuluma nje into ehela le nini ngibonisa Akisicabanga iplan ke manje ukuthi benziwa njani ngempela. Ngibhuti wakhe yamazi ukuthi uyihlanyamela ngumzele ngobuso. Angazi ke lapho kumele sichama ukuqina simshanga amaplan. Ngoba phela one mistake lo muntu nje wathola nje ukuthi ke there's something. Futhi mangabe kumele wenze sure ukuthi uyathuka ngoba mshiya phila. Angithi yabona ke into efana lezo. Angazi kushaya kanjani. Awusokhuluma kahle ke manje uzane plan ecacayo le nto. Ngathi ngcono ngoba ngisile neplan liphike lakhe plan ayini ngokukhulumela safuthi. Navele plan ngaba nabe ngifuna nawo bendo ungathi sasuthuhlwini.
Lungile andiphela right. Nawe ke asiyenze lento. Lalela-ke asingaloku salina le ingane yozithula. Asihlanganise ukuthi kusasa ubhuti siyambiza. Sithenga utshwala ngathi nje sijabulele ngisixoxela indaba. Ngathi sohlanganisa indaba yokuthi usikhona uthini. Alright. Simthengile isiphuzo, sithenge i-drug simshange noro. ezomdaka. Lapho zamkhona ngoba yazi ngeke uzumsukele nje Uqinisile yaplan ya. Hayi vele ngeke. Hey poison udoti ngeke. Hey. Angazi noma iplan kodwa bengibona kuyilo mina eli-right. Ali right yasi. Phela kufuneka emaphutha la yose kubhekane nenkanyamba la. Kumele umfonele umchazele ukuthi kusasa eze-ke sokhuluma iplan le ukuthi amandla novusa kanjani. Ngizamfonela ukuthi ukuthi ukhona into sekutshela kumele kwenziwe njani. Lungile ngizamfonela lithi. Hayi awuzo. Hayi ngabe uhlumtshele manje ngathi mhlawumbe usakazoba nama-plan. Ihlumthini. Hayi phela wena manje ufuna kugcine wena yonke into. Hayi ngoba ngifuna kugcine mina ngifuna yonke into ihambe ngohlelo. Alright ke mangimfonela ngithini kuyena? Umtshela ukuthi ucela ukuhlangana naye. Nizokhuluma ukuthi nenze njani ukuze into zenu zilunge. Alright. Indaba serious lekumele ilungiswe. Njengoba umvimbile ngalento yena bekathi uyayenza so wena sonikho ukuthi kumele kwenziwe nje. Angivela umele mina vele. Yena umfonele mthi. Bafo. Yeah man. Hlala phezu kodaba mfethu ngibizile mfana baba. Hlala phezu kodaba. Asithembe ukuthi leyo nto layo sobuyile engqondweni zakho. Babuya kwesama senses wakho ukuthi fanele senze umsebenzi isikhathi sahamba. Yabo isikhathi sahamba. Hamba ngempela sahamba. Asiqede nokuhamba. Unjani ndodakazi bathogoliswa yini ndodakazi? Man ukhuluma into eningi man lo baba man. Uthini? Ukhuluma into eningi yabo. Uthini? Balizenzo manje angisatholi kahle yabona. Hey. Ngazi ngathi nento ayidlile yabona. Ish. Hayi ngithola bafo. Amana wathi ngaba right ndodakazi. Hayi wanikeza umuntu okuphuza. Awazi lo right. Sina ngiplan bafo thesona plan. Hey yazi ngafungalisha. Yazi plan manje. Lovela manje plan manje. Yazi phela kungiphe nje ithutshana nje encane nje yazi. Mhlambe yonginele livi. Sina kusigodo bafo thini plan. Hayi usikhotho uthi manje ufuna ingane yomfana mina. Yeah. So kanjalo. Ngane umfana, ngobafo baningi abafana abancane abafana la ngaphandle. Wathola umfana. Manje inkinga amantombazane lawa aphethe lapha. Kumele manje singelizwe la. Sithola abafana. Kunjani lapha ideshi mnandi? Ideshe kahle kodwa. Hayi ngiyashaya bafaza uyangizwa. Hayi mnandi nayayizwa. Ayideshe kahle. Wena uphuzile ukuzana. Uphuza udrink ophuza utshwala wena. Hawu utshwala hayi. Udesha kakhulu hayi. Hayi whisky hayi yazi hayi. Manje ibrand ayangephuza. Udesha kakhulu. Yeah. Manje akuthola umfana. Yeah, ilowo nje. Ngibala umsebenzi walokhuzo. Uyaqala ke. Ya start imoto yaduma yahamba. Sishiya zikuleyo ndawo. Yeah. Nazoba. Akube njalo. Kuna kanjalo. Eya. Kehla mnandi man. Wena izinto zihamba kanjani? Bafana mina ngilinda wena ngithi. Obolo ngibambezela. La. Nawe sengiqedile umsebenzi. Sengisho nje impilo nje yakho. Hayi into ihamba kahle ba. Hayi ngcono. Ish. Hayi into ihamba kahle. Nawe yami. Ukume kodwa.
usaphumile uyabuya kodwa manje uyabona Ngisaphumile sayela ilokhunja ngingadi namasiko bafana ngishaya kanjanyana manje siyazanyana manje indaba manje ushaya sizwe ungasazi sana hayi indaba kwenze njani ushaya sizwe ishaza ibo yini ikhanda yini hayi sizwe baba ibo hayi akukwehlisa kancane yazi hayi bafana kancane ibo hey yini kwenze njani hayi ngibona bafethu masenza nini umsebenzi phela manje sabona weekend nazi uyadonsa nginqola kaEli Nkosikazi yebo akwavele kancane hayi kusekunjalo hawu Nkosikazi njengamagama enkehli hawu amagama